Sikubingelele mntana se-Afrika mntana ehlabathi siyaqhubeka ngokufundisa si-unpacka wena incwadi ka-King Leopold II owayeqeqesha ama-missionaries ayezoletha ivangeli e-Afrika. Khona le point lakuqala esisithintile athi do not teach them about God because they know him better than you, but give them the Bible in such a way that they will forget who they are. Bakithi abantu abamnyama benziwa ukuthi bazikhohlwe bangazazi ukuthi bangobani. Usenkingeni umuntu osuke ehlukaniswe nezimpande zakhe. Yabona ingane mangabe isesibelethweni sikamawayo idla ngenkaba, umbilical cord. Uma kwenzeka kunqamuka inkaba le umbilical cord, ingane isuke ingayisakwazi ukuthi ithole ukudla esiswini samawayo ngoba isinqanyulelwe into eyiyona eyisupplyela ukudla. So bantu bakithi ngoba sahlukaniswa nezimpande zakithi asenayo isupply, ingakho sithola sesinabanye abathi mase bebona ukuthi lento yokukhuleka ayibasebenzeli base bafuna ama shortcuts bayothwala. Iziphi impande zakithi esahlukaniswa nazo? Amasiko wakithi. Bantu bakithi kumele sihlukanise siwazi amasiko ngoba kunabantu abangawazi amasiko, bathatha imikhuba bayenza amasiko. So amasiko ahlukile kunemikhuba. Sikhuluma ngesiko, asikhulumi ngazo zonke lezi zinto esesizibona namhlanje okuhlathwa kwezilwane kuthiwa ngamasiko, kodwa amasiko amiwodwa. Kunesiko lesizwe bese kuba nesiko lomndeni. Ngoyichaza kwesiqephu esilandelayo.